ngalesikhathi yini wrong ngalesikhathi yini yabona abazali shit man ha aluwe sengiyahamba ke manje sengiyesikoleni buka nje ngihle kanjani buka nje ngihlini buka malume phela xa ngiphi imali yokukhera ke xa ngiphi imali wena vela uyindawo namhlula endlini usuku lonke manje ke usasafike lesikhathi sifana nje manje sasithengela mina ngakuthenga lesikhathi sifana nje yebo lesikhathi lesi isiphi lesikhathi sifana nje mina ngakuthenga ungasaside kabi lesikhathi ngakuthenga leso nayi lento lena uya esikoleni lesikhathi sigaka usathatha lesikhathi ha Marcelo, você já biscoito? Hã? Khuluma ngikuzwa uthini? Bathi niphethe iketi. Mina ngithengele iskate zokuphetha imali yami kanje wena uqolo lo sheke lo ugqokile. Yini lena? Wenzela ini? Wenzela abafana manje lesikoleni wena? Manje phuna niphethelana iskate? Why uphethe iskate? Ha? Uxolisa ini? Yini lena ile nonsense lena oyenzile yini le? Sokwenza kanjani ke machuma lesikhathi sibe side ngoba ufake lo sheke ongaka? Yona into eshisha abanifundisa yona ukuthi niphethe iketi. Uyini hosini abangani bakho labanidibana nabo manje bazoduphetana iketi. Nenzela ini? Ha? Awuhambe ukugumula lamanyala lawo masishana ngazi mkasuku. Awuhambe ukugumula lento. Ngalesikhathi yini wrong ngalesikhathi yini yabona abazali shit man yini tenga mina ngizoyithini mina hayi sengiyahamba Okay, ke nasi ke miniskate ke right. Uyabona ke manje uqhweka kahle usuyingane yesikole. Hayi le yanto la tuyifakile. Aphinde uyifake le nonsense. Hayi imali yokukhela. Funde kahle. Sure. Ubona ntambama.